washo umkhawati mana ngane yakwethu ngifuna ukufaka lapha mfethu kwesikabhecele mfethu izosele kuyila manje ekhaya ufuna ukuthi uzoyigaga khona impahla ucala angikhola into wakho shooting range ubekwe ngobubi nje mana mfethu awucabange mfethu lalela nje makathiwa nje uminister of police Mavava Sikhakhane igebengu yazi ngakashaya umoya South Africa ngishisa lokazi singaphoqa empesheni yazi wena mkhaya uqinisile ukuthi laba sebethanda ukuthi inkani enomlando ngoba inkani futhi benomlando ngoba nami ngiqone nje la kumaskandi ngiqone ngomlando wami ngoba ngithi mina inkosana la mana ke macingwane cha 2024 macingwane asisifake isihlalo noma sibe sinye sakho ke ePhalamende ngeke sibe sinya ushembe uNkulunkulu awumkhaya kamkhaya wangigcinsile wangibeka kabi mkhaya wangigcinsile awangigcinsile phela mkhaya ngazi ukuthi la uhamba khona uhamba wenzani ucabangani mkhaya ngikhuthu pavement soxoxa mkhaya ngoba mfowethu kade sagcinela kodwa ngizokutshela ukuthi engaqinisekisa kusona mhlawumbe eqindene namabhinci hlalo ePhalamende emlandweni oqala nqa ngo2024 zizwe ala isihlanweni ngoba ngisho ngikwayi mina ngithi mina maximum 5 minimum 3 ngoba sigabe ngemajority futhi sigabe ngokuthi ngenkani futhi ngiyazi mina ukuthi sizoyenza kanjani lento ukuthi yenzeke ngaphandle ukuthi futhi sivotelwe uzobona ukuthi sizokwenza kanjani ngani uzoba ukhona nje mina esami esikalo ulo ubani ulo kubani lona lo unathi umthetho lo fezewa nezingcemu ngenxa uyabona uma ulixoki uzugcina usuba nezingcemu kuyibuko hamba uhleka into engahlekisi abanye abafana bexhaphazizwe ibukela lengqovunga yekhala uRamaphosa ixhaphazizwe engayikhuzi manje ke yikho ke manje ke mina ngo2024 uzothi ngungqongqoshe ka arts and culture kuzwa lonke bese nguthatha wena ukuthi ngikhaxa la kubhekicele kodwa mfethu ke uzoba ungqongqoshe oqala ozoba nelungelo lokuphatha isibhamu adubule makufanele cha fanele ukuthi siyenze sisosha manje lento izwe selonakela hayi cha macingwane ngiyasimukela impela isihlalo kodwa hayi khona la kusafuna ungu-workshop ekhona ukuze ngingasali mfowethu lalela iy'ngane zethu zizosola kusasa yeah asikwazi ukuba nengqondo mfowethu siphile phakathi komhlaba siwubona ukuthi uyonakala bese sibabaza nje sibe sinamandla ukuthi singayibambela mana macingwane ukuthi isandise kahle lento wayibona ukuthi hayi kakhohlwa thina mfowethu silawula igame enzima kabi yomaskandi silawule siyiqhoqhobale yini ipolitiki lamaphepha lawa bephethe amaphepha nje bazovumela umfana waseLimpopo uzoba insizwa phezu kweinsizwa kaZulu ayikho insizwa le Limpopo yini noma lema bafowethu njengoba ezogaya inkani ngalolu hlobo ayigala ngeke bafowethu mina bese nithi mina ngiyaphetha lo mfana naye ngegaya inkani nangu umfana egaya inkani impela izosiphatha ngeke ithini abantu bokukhulekelwa mfowethu uyibonile intenze ke mfowethu umhlaba umilense unganyakazi ubuka uZulu wonke ngisho ku Aljazeera News ko BBC News ko CNN kubuka uZulu engene esibayeni leyo nto leyo isho ukuthini mawuyitshela lento bese ukuthi ke singane sile singaka bese emveni kwalokho singakwazi ukukhiqiza abaholi abazolawula izwe ayakuvumi bese kuthiwa siphethwe asingafani nesipunu macingwane sithi siphethe siphinde siphathwe nathi hayi ngeke ngiyahlabo ngeke ngani yakwethu bafowethu hayi ngeke msana unkone ehlathini ngoba nani kulomhlaba buka nje nivalile nihenqile kulomhlaba enuphethe nami ngihenqile lawo emabhincini aba pavement one side lapha bese sihlangana ke bese siyobambisa angithi yabo nani lapho angithi nani kodwa manje macingwane umubi ngento eyodwa
akufunakali macingwane ugadle sokomuntu ophunga iqando akadle emva naphambili naseceleni gcina ngabe kusaba bikho space akwazi ukulunguza ngakusona agcine seshaya noma yini. Cha uqinisile lapho mfowethu cha khona ukungibambe phela ubuhlakani nabo mfowethu ukuthi mfowethu amabhinqa futhi lawa aphethe isitele ngasuka thatheke kancane fana nawo noma kwagqoka iomega vele ethi akwazi lutho lokho kangithi yabo manje ngifuna ucabanga umhlalo lapho uhlala ungibamba khona ngengikuzwe ngisho emakhoneni kuthiwa uyangibamba la ngisuke ngiphambuka khona manje inkinga nami amawala ayalawuleka alawulenike phela ke umsebenzi wethu ngoba nawe sokulawula la usukubhecela sithi musukudubulisa asiyithatheleni mafethu izwe lilahlile manje lilahlile hayi lilahlile buka nje mina ngibize ngomongameli kukhona umongameli okhona kwangifanele ngagcina sengimkhiphile egemini umehluko ibudget ukuthi wena ibudget labakunika kodwa usungayithola masikasukuma siyizizwe. Cha abantu ngasukuma ngane kodwa uyazi ngakukhulu ngazi u10 nje nkulunkulu amshembe yazi ukuthi ngayithola ngempela yazi nami ngigaya inkane ekahle mfethu equalifier inkinga inkane yami manje ibuye ishawe idatha yabona manje bese imala endleleni ihambe phela no petrol usuke bese uyigaya na late sekukhona la odlule khona. Ngona uvuka nje kuseni ngalezi ikhathi udazi inkani yakho bese ushona phansi. Manje usuke bese uyiqala late usudlule endaweni eziningi uhamba uphumula. Kodwa kamanaka mfowethu abantu abaningi lo moya wokwesaba abantu bengakhuluma iqiniso bengafuna ukuthatha izwe labo bethi basaba ukufa lento ngosozala ingane njalo uyabona bafethu ukuthi ngempela sizokwandela omahala lapha sokwandela omahala kulelizwe ngoba ngisho ngazalwa namhlanje ufe kusasa mawufela iqiniso kulungile ngoba ungakazalwa ngako wawungaphilile wake wangaphila yabona so manje ke yini ozosabela ukuphila ngaphansi kwekhwapha lemgodo oyibulalizwe bese uzothi wona uzoloku ushaya ihlombe nje now une responsibility and contribution to make on earth never awuyaxolisa mkhaya izigisi ngiyazi kuhlwile we sorry imicanga mina ulaka lami lune English abanga mkhaya akukufanele ungasazi ngendlela lokugeza ngayo akukufanele ungasazi isingisi akukufanele kodwa usazi inhlobo into engine short uyayazi easy nowazi ukuthi uyazi uwazi nawe angiwazi ukuthi ushuthe kwakuphi cha kodwa uyawazi ukuthi uwazi wayizolo ukuthi wayizolo